Sanibonani bazalwane. Ngiyazi ukuthi I won't be popular with this one. This one will not trend, I know. But uma umzalwane, uma umzalwane awujoli mfethu. Angikhathali ukuthi abanye benzani, awujoli uma umzalwane. Okay. Ake ngithi uyiqoshamisa kancane. Uma umzalwane awulenzi ucansi ungakashadi. That one is biblical. Akusiyo into eshiwo mina. That one is biblical. Bayeke laba abanye, bayeke laba abanye. Ngisho mina uma uwumzalwane. Uma uwumzalwane awulenzi ucansi before umshado. Awujoli. Uma umzalwane nje awujoli. Yilo nje message engifuna ukuyisho namhlanje. Uma umzalwane wangempela wamukela uJesu osindisayo bafethu. Come on guys. Awujoli. Awusheli, awusheli, awusheli. Lalela, uma umzalwane usindisiwe, awusheli. Awusheli. Hayi ngoba uyishimane, cha, because umzalwane. Hayi ngoba usaba amantombazane, eh, ingoba umzalwane. Uma umzalwane nje awujoli. Awujoli. Mhlawumbe masithi awufebi, akuzwakali kahle ngoba kubuya ngathi kukhulunywa a foreign language. Cha, awujoli, awuthandani. Eyi, Nkosi yami. Uma umzalwane awuthandani. Awuthandani uma umzalwane. Unothando nje likaKristu lokuthanda wonke umuntu ngendlela efanayo. Awujoli Nkosi yami, awujoli.